Sizwile kuthiwa umama ube nesibonakaliso. Impela isibonakaliso sakhe ufike kimi ngephupho ebusuku ngilele ngisangavuka ngatshela ubaba athi hayibo la nguNcebo ethi usonqenqemekile umfula wangikhombisa ukuthi ukuphi njengoba sihamba manje ngizofika ngisho ukuthi wethu uthe ukiphi la usho njalo kumina kwangathi kuzwinga amanzi athi aqeda ukuzwinga amanzi wafisa isandla kwangathi mina ngingumuntu ondizayo uzomkhipha ngambamba kanje wathi sebengicingile abangitholi mina ngila nakho nje impela la ngithe la Umasipala waseMandeni awubasizinalo ngalutho namaphoyisa awubasizi. Sanibona babukeli, igama lami nguSabelo. Nakho silana kwaZungu kuyakhalwa la ekhaya. Balahlelwe umntwana wabo ngomhla ka-17 kule nyanga. Kuzube manje akatholakali. Bazamile ukufika nabatshuzi ngoba kuthiwa ungena othukela waphosa kolwandle. Bazamile ukufika nabatshuzi bajika ngoba amaphoyisa bathi icala walivulanga. Kodwa amaphoyisa afikile lana and la ekhaya kunesalukwazi siyakhala ukuthi sihlala sodwa umagcina waso lo hambile. Njoba sihlala sodwa sinawo ngisho ugesi lokho wathathwa ngomhla ka6 as understand ukuthi ngathi sisosizini ngokulahlela umntwana wabo phezulu kwalokho isosizini ebumnyameni uhulumeni usiphuca ugesi kodwa asikaze sawurobha ugesi asikaze futhi ugesi sawukweleta so usizi luningi la ekhaya safuna ukuthola ukuthi ingani umasipala waseMandeni namaphoyisa engawusizi lo mndeni lona ososizini olungaka lokulahlekelwa umntwana wabo othukela waze wangena olwandle. Sanibona babukeli beBlack Life TV emakhaya. Nkosi yami sengifikile ngikulomuzi wakwaZungu. Hey, kunesehlakalo esenzeke la ekhaya. Balahlelwe umntwana wabo uMzwandile Zungu odume ngomshishi besena 47 years old. Lapho kuthiwa umuke nothukela okukholakala ukuthi limkhafulele phakathi olwandle ngoba loluthukela lolwandle lolubizwa lelibhishi libizwa ngethukela mouth ngoba uthukela lapho liphosa khona so into eyenzakalile ke manje umntwana wabo abamtholi so mhla ka17 noma befuna usizo abalithola umasipala ubasiza ngalutho namaphoyisa avela afika bhala nje kuphela lento lena whatever into abayibhalayo ahamba amaphoyisa aphindanga futhi abuya. Kufika abatshuzi kokusho sikuthola ukuthi abafile abatshuzi abasuka empangeni bajika kuthiwa nje wahlala fika abaseshi la kuthiwa like icala elivuliwe okusho namanje usizo lomntwana wabo abakalitholi ngoba bathi abatshuzi bazobuya sekuvulwe icala. Ngicela sizwe lugogo ezethula ebese yasilandisa ngodaba lonke. Sawubona mama. Yebo. Umzwandile umuke ngolesibili waphuma la. Manga uthi ngesikhathi ngithi uyabuya kakubuya kwase kufika umfowabo uJabulani Zungu ngosikhathi sika7 wazongitshela wathi mama wamvusa senilele wathi umzwandile usemukile othukela sephose kothukela naye bedoba engale komfula ngaphesheya komfula bamemeza labo wathi ngena kubo uyabhukuda wasecila khona lapha bazange bemthola. Kwasala sekuseni bahamba bayomcinga namanje basashelwana athi sokhuleka namhlanje kuze namhlanje asilitholi usizo. Afikile ababiza amaphoyisa uJabulani noSikhumbuzo amaphoyisa afika ajika khona lapha bacela laba ababambayo ababhukudayo bafike bajika khona nesikepe bathi kunoshaka bangabenzi lutho bahamba bagoduka bangasho lutho ababuyiso la kaze bebuye-ke zonke lezi nsuku abaze bese wafika abanye izolo abazange besho lutho bebizwe ingane yomntanami Siyabonga asilutholanga usizo kuzobe manje sikalutholi manje njengamanje mina memphuma khona egamekweni ngokhuleka futhi namhlanje bazi ngithola umfana onlethe ngemoto ufika mbeka ngakwazi ukuhamba ngiyayigula noma ngakwazi ukuhamba. Engisho ukuthi njengoba ngalithola usizo ngiyalicela usizo ukuthi ningiphe njengoba sengize ngikhulume lapha ngikhulumisa khona nalabo abantwana sebefikile bazothi basazosuka ukuthi kuhamba kanjani njengoba ngidlanda nje akukho futhi okunyezokusho akakatholakali namhlanje njengoba sekuzowashaya isonto. Mhlambe nihlala naye sobabili la ekhaya ingane yakhe yafunda eThekwini
Sihlala naye sobabili ngihleli ngedwa. Umagcino kuyimina wazalwa ngoNovember u-79 November 2. Anginayo uyena ngane yokugcina unazo iy'ngane zakhe naye ingane bengihlala nayo Siyanda. Usehambile ngiphasa umatric kade ngimfundisa. Usisesikoleni eThekwini manje kubuyiswe isigameko sikayise. Uhambe ngoFebruary. Ngisele ngedwa nje kwamanje anginamuntu. Hey maNingizimu Afrika niyasizwe salukwazi. Sikhalela ukuthi siyalidinga noma iluphi usizo esingalithola. Into ayifuna nje kuphela ukuthi uthwale umntwana wakhe. Dumbu. Ithambo nje alifunayo ukuthi alithole ngoba kunomntwana wakhe futhi ola ekhaya. Naye futhi akekho la ekhaya kuyimanje ngoba ule eMathekwini uyafunda. Nango baba kade ihambe manje naye behambe nomama beyocinga nabo olwandle beyokhuleka. Ubaba uthe masingena nje wajabula kakhulu wathi hawu iBlack Life TV senginethemba ngenxa yokuthi ngumlandeli omkhulu weBlack Life TV. Baba umlandeli omkhulu weBlack Life TV nihambe kanjani olwandle? Abantu asihambile masifika lapha siyokhuleka sakhuleka lokhu nje siqalile lento siyakhuleka. Umzwandile wafika kumina ngalilanga lesigameko sahlangana emgwaqeni esitofini kwaGumede wathi wathuze kumina kunento azoyixoxa nami ngase mina ixoxe lana wasithi hayi ngifuna ukuya ekhaya emzini kamkhulu lento ngifuna ukuyikhulumela emzini kamkhulu ngase mina ngilinda-ke ngisala kusikhumbuzo Mabasa. Kuney'nkonzo zangoLwesithathu esizini zakho. Sasiye lapho ukuthi ngobuza ukuthi asibange sisahlela ukuthi siya kuphi ngoLwesithathu. Kwakuzothi sihambe siyokhuleka. Mase ngiphuma la kumngani wami uSikhumbuzo bese ngithi na la ebethe uzongilinda khona ngisamtholi. Bese bethe abanye uthe uza kumina ekhaya. Ngihambe ngiyekhaya ngamtholi ekhaya. Ngihlale kuthe ngoba 7 songene ucingo ukuthi usephosekile emanzini. La ngasangana khona ingqondo ukuthi manje wathi kwenzeke kanjani. Ngazama ebusuku ngazofika la ekhaya. Yabona manje siyahlezi lana nje. Siyacela usizo. Ngiyayithemba lokhu lana iBlack Life TV kuningi sengiyibonile ikwenza ebantwini. Mina ngikhonza ukubuka la kwilokhuzana la efonini. Ngikhonza isikhathi esiningi. Ngaze uba umlandeli wayo kakhulu. Namhlanje ngiyabonga ukuthi nathi sithole usizo kuyona. Ngoba ngiyalwazi usizo lwayo ukuthi iyabatakula abantu. Siyalidinga ithambo lomfowethu. Libuye silibone silibeke kokhokho nakomkhulu. Libekwe phansi. Uma kuwukuthi ligcina lapha olwandle sasilitholi enye into leyo. Sikhathazekile emoyeni. Sikhathazekile. Kubuhlungu. Kumnandi umuntu umbone umthathu uzomgcina endaweni egcina imizimba. Imasithola ithambo lomfowethu salibona ngoba uma ugcina ukuthi asilitholi isilonda esingeze siphele leso. Kuyohleze njalo sinesilonda esibuhlungu. Ilonto nje esiphethe kabi. maNingizimu Afrika nizwele lolu sizi akulithatha ulethe kuwe njengoba ubukele ekhaya and umndeni uzovela wanyukelwa yithemba uma ubona iBlack Life TV ingela emagcekeni njengoba ebekile ubaba ukuthi usubonile ukuthi ibasize kanjani abantu. Lolu sizi lolu kulomndeni awulithatha ulibeke enhlizweni yakho. Mawukuthi uyazi isikhulu esithize lapha esikhona awuqala unyase ofisini yakho ubuza ukuthi into yenzeke kanjani. Maphoyisa asemandeni kuthiwe icala livuliwe. Abatshuzi bafikile bezosiza umndeni besuka empangeni bajika ngoba kuthiwe icala maphoyisa asemandeni alivuliwe. Ngiyacela nomnyango omkhulu amaphoyisa kwaZulu Natal Provincial Office
ne-office landunankulu nanku umndeni uSosizini mbukele ekhaya thatha lonke lolusizi ulifake enhlizweni yakho. So lana ke sisendaweni yesigameko sihamba nomfowethu lana oyindodana yomuntu ofunakalayo, indodana kaMzwandile le, indodana kaMshishi. Umfowethu uzinze eDurban ngokwemfundo kodwa manje naye wathi sabhizi nesikole wayithola esethola ingcinga ethi akaphuthume ekhaya and bavele bayibhadlaza le ndaba njengoba injalo uthi ubaba wakho usevele wathathwa umlomo wothukela. Indoda ke le istrong, ngibone ngisho sifike ekhaya sibona ugogo ngayibona ukuthi strong njoba namanje sakwazi ukuhamba nathi sichazele ukwenza kanjani njoba sizonichazela nani babukele ukuthi kwenza kanjani inilandise bisengilandisile kodwa iphinde istrong le ndoda and uNkulunkulu athi nganiyenza amandla iqini. Ngicela usilandise ngale ndaba ukuthi kwenzeka kanjani ke lana. Ukhombe nje ukhuleke futhi ukhombe ukuthi kwenza kanjani. Alright, uNkulunkulu malume lo wayekhona uthi yena wayelapha yalo amalume ke casta ngale yakulela side othukela then khona umfana ayihamba naye wayelapha ya ekhoneni lapha ya ubaba kwaqhamuka ngala wahamba wafika wayakulowa mfana lwakho wayephethe uB wafika mama mnemnikeza uB wabuye cause ebona lo malume ukuthi uyasondela uza kuyena weza wafika nje Samuela wafika wamakhona wagumula impahla ayibeka kahle eceleni then wangena cause khona umama malume wasekhaya babujabulani owayidoba lapha phesheya. So laba bangala nje bembona engena bacabanga ukuthi shushu njengoba ebhukude ukuthi uya kubaba omncane ngale yangaphesheya kuswa wababhukuda nje ahle wahamba kwathi Samuel lapha sekufana aphume ngaphandle then wayoshintsha i-direction washona ngala ngosolwandle lapha ngasegagasini lokuqala ke lapho bafika phelela khona. Manje laba bangala bebezama ukumemeza laba bangale cause babe neskepe babengakwazi ukuzwana cause kunomoya kwase kuqala nanokuba mnyama. Ama lifeguard ayengekho ama lifeguard ahlalela ngale hayi lokuzanini ebhaki. Manje ngoba sekuba kanjalo abatshuzi bafikile izolo ngaleyana bekufanele kube khona ile lifeguard leli lijwayele ukudonsa iskepe ngaleya lifikile ekseni kusho silalasha iskepe lahamba mase belifone belitshela ukuthi hayibo alize naba abatshuzi ngala kwale belitheliyeza liyeza kodwa lagcina lingafiyanga bathi bazama ukungena ngemoto yabo ngale ukuze bekwazi ukudonsa iskepe bababhaja bavele babaphuma ke baya ngaphandle. Angazi ukuthi batheni cause bakhulume nobaba omncane libeyade khona lapha emva lokho ngathi ngibuka sebesuka bashaya imoto bahamba kodwa abakaze beze la endaweni yesigameko baphelele khona ngale park. Ay nayizwa ke indaba yesigameko la nje bechaza umfowethu ubaba wakhe lofunakala la njoba salindile manje sithe masifika la naye umfowethu sahlangana no-auntie balindile nabo lapha kuthiwa khona omunye u-auntie obenesibonakaliso isibonakaliso sokuthi ufikile umfowethu ebusuku kusho u-auntie njalo ukuthi umfowabo wafika ebusuku washo ukuthi akasekho olwandle usebuyele othukela. So mayefika unabantu abadala uyabona kuthi abalinde yena ke manje ngeUsaphelithini mina engafikile uzobatshela ngqo ukuthi ukuphi ngoba uthe ungaphansi kwetshe lapha khona. Nento ekhathaza umndeni manje kuthiwa nje wathi kathi wahamba egqoka itrunk kuphela ngizwile indodana yakhe lensizwa le strong lena isho ithi wahamba egqoke itrunk kuphela okusho lapha khona noma kanjani ithambile itrunk lapha khona vele useseleze ayisekho itrunk. So khona uzofika ke manje ubonisiwe uzobe sesitshela ukuthi ukephi ngoba ade nje wade sisho nje kuphela ukuthi wayekade ebhukuda khona la wahamba yonke le ndawo ngathi iqala ukuba clean ngoba uthukela le ndawo lena ingcoliso uthukela nje obe-brown le ngathi iqala ukuba clean le emuva kuthi uyilapho wabona seshona khona esejika kwaxa yothi waseshona lapho manje bayitshela ukuthi uyangaphesheya uya kwabanye ngaphesheya kanti cha sekuhamba kwakhe. Then sesilindeke umama manje uzochaza ke manje kwesibonakeliso sakhe ukuthi ufikile kuyena wazomtshela ukuthi ulwandle selumkhafulile lambuyisela uthukela ungaphansi kwetshe. So lo mama kungathi yena uzokhomba ngqo lapha khona bese kufanele usizo ngokuqondile.
Sifikile insala abantu, ufikile umama anikeze Afrika. Umama njengoba benesibonakaliso wafika umzwandile kuyena, wafika umshishi kuyena umama. Womtshela ukuthi ukephi. Usefikile umama oba njalo ngichaza ukuthi umtshelile umshishi ukuthi akasekho olwandle. Ulwandle selimkhafulela ambuyisele othukela. Bekunomlomo wothukela ke la. Usuzowavaleka nje wakugcwele ihlabathi la. Leyo ndawo yonke ibinamanzi, yonke le ndawo ibinamanzi. Anginqamuke ebusuku. So umama ke manje uyosikhombisa la sihamba khona nje begcwele amanzi. Lapho esihamba khona ke manje umama nangu umama uyosikhombisa lapho athe kuyena ebusuku ukhona umshishi. So ngizoyizwela ke balalele ekhaya sisawalka siyothukela ngoba bekunomlomo wothukela la emva kwethu la sodlula khona. Umlomo wothukela usuvalekile, uvalekizwa lebusuku nje wasegcwele ihlabathi lesi sihamba kusona bekunamanzi. Umlomo usule kude. So siya lapho ke kulelotshe avele watshela umama kulona uanti wakhe ebusuku ukuthi ukulona uzosikhombisa umanti and namanje basambuza ukuthi uzobona yini. Basambuza namanje uanti ukuthi uzobona yini. Uyaqinisekisa uanti lokho ukuthi uzobona. Uthi ngiyomkhomba lapha khona. Ngiyokhomba lapha the ulwandle limkhafulele khona. Ake sizwe kumama ke sibe seduze sizwele yena ephawulela. Sozwa nje. Mama bengicela sesichaze lonke usizo lenzakalile la kubabukele ekhaya and so izobe sijijelwa nakubo bonke abantu abaseningizimu Afrika ukuze sikwazi ukuthola usizo. Sizwile ukuthi umama ube nesibonakaliso. Impela isibonakaliso sakhe ufike kimi ngephupho ebusuku ngilele ngizangavuka ngatshela ubaba athi hayibo la nguNcebo ethi usonqenqemeke lomfula wangikhombisa ukuthi ukuphi njengoba sihamba manje ngizofika ngisho ukuthi wethu uthe ukiphi la usho njalo kumina kwangathi kuzwinga amanzi athi aqeda ukuzwinga amanzi wafisa isandla kwangathi mina ngingumuntu ondizayo uzomkhipha ngambamba kanje sekuyaphela kanjalo kodwa waphuma yena. Maningizimu Afrika okuyindaba ezinhle lezo. Uma sesibonisiwe ukuthi ukephi siyabafuna abatshosi. Siyabafuna abatshosi ngoba uhulumeni senginciphiswe umsebenzi kwemanje. Asibonelike mase sifike khona. Bayanda abantu bawu2 ababonisiwe. Nangomunye usesesho bafikile okokuqala la wabakhombisa lapho okuzokhonjwa khona. Sekufika owesibili manje 2 uyafika ebusuku. Wavela wathi sebengicingile abangitholi mina ngila. Nakho nje impela la. Uthewula la. Ngisho njalo kimi. Yize ngavuka ngethuka ngatshela ubaba athi baba hawu ngaze ngathiwa ngathi mina ayibongeke uNcebe ezefika kimi kwenzakaleni vele ngazange ukuthi kwenze njani ezefika kumina ula uthe nje ula bekukanje impela ngikubona ebusuku bekukanje impela engathi uthe angazi uma ubhajiwe yini phansi uma kwenzakaleni kodwa nje ngiveselwe kanje la. Umama naye ube nesibonakaliso. Hayi ngibe nomuzwa nje. Yes. Mina mangifika la ngibe nomuzwa ngoba kade ngingakhoni ukuza la ngibanje ukuya emsebenzini. Ngabatshela ngihleli nabo phansi ngathi uyazi ukuthini ningabuka ngala olwandle. Kodwa uNceba akekho ngala. Ulama qondana nalesa sigodo. Ngize ngasikhomba isigodo ngathi uphansi. Kwathi kusenjalo wafika ubhuti lo ekuthiwa uphelezane setshela usisi ukuthi kunomunye umama onesibonakaliso ukuthi kanje kwahambisana exactly size sasukuma thina sihleli phansi seza khona kade simkhona la ngoba nibona kudwetshiwe nje. Maningizimu Afrika nayizwela uhulumeni waKwaZulu Natal nayizwela sengincishisela umsebenzi kwemanje into esiyifunayo nje manje abatshozi abazongena la sengincishisela umsebenzi sifikile isibonakaliso siqhamuka kubantu abawu2 abangahlali ndawonye abangazani abawu2 abangahlali ndawonye abangazani isibonakaliso sibakhomba endaweni eyodwa. Uhulumeni waKwaZulu Natal si Black Life TV sithi sengincishisela umsebenzi asisukumeni.
Black Life TV. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala.